lezindlela phakathi enkundleni yaseMoses Mabhida eThekwini eGagasini njengamanje sithi axoxisane nezinye zezinsizwa eziswenkile eziconsa ekhona nazo ezothi izobuka lengqophamlando ya umcimbi wanamhlanje. Mntakababa sikubingelele sikwamukele ku 1KZNTV. Sanibona ninjani? Sikhona mntakababa mhlambe ngamafuphi nje igama nje nesibongo uzethule bese usichazele nje kafushane ukuthi uzokwenzani la kungani ubani okubalekile ukubuzela namhlanje. Unhlakanipho kangubane sisuka kwaMkhizwane. Lapha sisuka khona siwumndeni nje wakangubane. Hamba namadodana ami nje la sizobuka lengqophamlando eyenzekayo namhlanje. Into esiqalayo sonke ukuthi siyibone. Ngimdala nje ngaka ngaze ngiyibone ingonyama ibekwa kahle noma izonikezwa kahle ngokusemthethweni certificate sayo. Kuyingqophamlando nje lokho kuthina njengomndeni sisonke nje nomndeni wonke wase South Africa. Omunye umuntu mhlambe mfoka mbomvu uzothi engazi ukuthi sokuyispikile sokugcina lesemvakala umcimbi lomkhulukazi kangaka ngazi ukuthi awusawube uphinde ube khona omunye umsindo mhlawumbe ubheka wona ngesingawe ngawubekiseke ispikile sokugcina ngempela lesi. Kumina nje kule minyaka engikuyona ngibona ngokuphinda ngibekubona ukubeka kwenye ingonyama ngikubona kokugcina nje impela yikho manje ngidele konke nje engikwenzayo ngakhetha ukuthi ngaqoma ukuthi ngize ngalana. Mntakababa siyabonga kakhulu. Kodwa nazi indodana yami ifuna ukukhuluma lapha nansi lapha. Okay ake sibonena indodana sizwe mntakababa ake sikuthathe nje nawe sikumamukele ku1KZNTV kule ngqophamlando yokubaleka kosuku namhlanje ubona kubaleka kanjani ukuthi nawe ube khona osuku namhlanje. Ayi kubaleke kakhulu kuthina esisayingane futhi esisakhula ukuthi sikwazi ukuthi siubuke umlando wakithi ngoba besihlale siubona ubhalwe emaphepheni. Kepha namhlanje ngicabanga ukuthi lokhu kuyoba imfundo kusasa nakwezinye zeingane ukuthi kwenzeke phambi kwethu ngoba sithe zizalwa inkosi ekhotheme ibisikade yabekwa namhlanje kuyinkosi yokuqala ezothi ibekwe sibe sibuka nje ngamehlo. Siyabonga kakhulu Mbongo. Siyabonga kakhulu Danke. Izona ke insizwe zasemabomvini kwangubani bekade ke sixoxisana nazo zithe zibe ingxenye yaye ngqophamlando yomcimbi wanamhlanje. Njengamanje sesiyake sixoxisane ke nenye ke la yezinsizwa eqhamuka ngapha kangwana sikubingelele sikwamukele ngibuka imvunini yakho ngendlela ohlobe ngayo ngixolele uma ukuthi angitolika kabi mangithi uqhamuka kangane. Mntakababa sikwamukele sikubingelele ku 1KZNTV News igama nesibongo bese usichazela nje ukuthi uyibone kubaleka kanjani ukuthi uzoba ingxenye yale ngqophamlando lomcimbi namhlanje. Igama lami ngoMandla ngokwadlamini ngwakwangwane but ke ngilele ngane elizalelwe ngapha eKZN ekhaya kuSolundi eMabhidlane but kulo mcimbi namhlanje awuchazeki ndoni because asikaze siubone siyaqala ukubona ingakho ngathi ngicela ukuhamba nabantu abami nje ukubona nje insizwa lezi ezincane engihamba nazo noma wabo ukuthi kube umlando ukubona ukuthi kwathi kubekwa isilo sinikezwa icertificate upresident isikhungo kokuqala nakuso ngoba nakumdlokombane kwaba uminister kubanga upresident but nje sijabule kakhulu ngendlela emangalisayo siyafisa ukuthi ukuhlala kwakhe ongangezwe lakhe sengazi ukuthi uNkulunkulu nezinyanya zingambusisa zimena endleleni zimupha amandla namakhosi amxhase nezinduna konke kumelekelele ukuthi isizwe sakhe ikakhulukazi kwakheka amabutho ngoba mina ngifisa ukuthi kwakheke amabutho indawo ngeendawo ngoba into esibulalayo ubugebengu buphuma yonke indawo kodwa ma induna nezinduna singaba namabutho kungasiza lokho ngoba ngabe insizwa iyaze ukuthi noma ibona intombi ayiboni into ezoyidlengula futhi ayiboni into ezoyihlukumeza noma umama noma umuzi kodwa ibona umuntu wesizwe sakhe. So yikho ngithi ngiyafisa ukuthi sengathi induna namakhosi bangamlekelela ongangezwe lakhe kulo msebenzi ukuthi kubuya amabutho nezinsizwa zamabutho nezinduna lezamabutho onjomane nomfusi babuye nabeze phakathi emphakathini ezinsizweni zikhohle utshwala ngoba ikakhulukazi insizwa zibulewe utshwala njengamanje. So kungasiza lokho ukuthi basondele igodi ngegodi babe involved babe khona ngoba insizwa noma umuntu owayekhethiwe eqokiwe njengoba induna insizwa nezinduna wawungabheka imali wawukhethwa nje ukuthi uphethe isizwe. So into esisibulala manje bonke abantu sebefuna kube khona imali ngaphambili ukuze bekwazi ukusebenza. So ukuze kungenzeki lokho asizazi nathi ukuthi singamabutho ngoba ngilapha ifana ngabe ngisenkonzweni ngiyasabatha namhlanje kodwa ngithe ngoba ngiyibutho futhi kugcotshwa ongangezwe lakho unikezwe certificate umengameli angibe khona nami ukuze ingane zami zingeyokusho ukuthi baba wawukuphi lokho kwenzeka. Ngiqale kukhona manje ukuhamba yonke lemkhosi umkhosi womhlanga umkhosi wokufakwa kwesile esibaye mhla ka20 kulenyanga leyo uAugust bengikhona konke kwenzeka. So ingakho ke sithi
ngithi mina ngokwami ngiyafisa ukuthi amakhosi nezinduna bemlekelele okamdlekombane ukuthi asikhande isizwe. Okungithokozela kakhulu ukuthi okusenhlizweni yami ngiyakubona ngathi kusenhlizweni yakhe. Kade ngizwa manje indabeni ukuthi usethumela ithimba koTanzania koMalawi ukuze kohlanganisa uZulu, abuye wonke uZulu eze ekhaya. Lokho esikufuna ukuthi noma ngabe kuthiwa uhlobo lomuntu asinandaba kodwa mawuZulu nje woze ekhaya. Malandela siyabonga kakhulu umkhaya wesini. Siyathokoza kakhulu umzala umalume noma konke kuyafana. Siyathokoza kakhulu. Uyena umalandela nawe uthe bakithi akangasali ngaphandle kuzoyibonela nansi ke inqopha mlando yawo umcimbi wanamhlanje. Njoba ke sibona bakithi njengamanje ngizoke ngivumelela ucameraman wethu la usicela umfoka Buthelezi ake sibhekisela kuyena umntwana ubuthulani njoba simbona naye ngena ezoba ingxenye yawo emcimbi wanamhlanje. Nokuzobheka njoba kusesekuseni ukuthi izinto zihamba kanjani nje osukwini namhlanje. Mhlambe sokezizame nje ukubona ukuthi sokwazi na ukuthi simcoshe simthole nina undaba ezitha kulona lolu suku lwanamhlanje. Lihleke nanezulu siyalibona ke libalele indaba ezitha asikwamukele sikubingelele kuyi1KZNTV indaba ezitha omkhulu selizela fika lolu suku olukhulu kangaka mhlawumbe nje ngamafuphi indaba ezitha engathi ilanga liphumile namhlanje kuZulu. Kunjalo liphumile ilanga kwaZulu empeleni kade laphuma ngoba phela inkosi yabekwa ngomhla ka7 May kanti ke kwangakona nokubekwa ngoba yazalwa iyinkosi lethi ke isikhathi sayo sokubusa esokuthi mase kuhambwisi so mawise hamba then we say long live the king ngoba akaze kungabibikho inkosi kwaZulu so kade ke inkosi yabakhona it's only that today it's a recognition by the constitution in South Africa and by all other countries ukuthi bazi ukuthi there is a king of the Zulu nation but thina njengama maZulu inkosi kade saba nayo siyajabula ke ukuthi uhulumeni naye namhlanje uzogcwalisa ukuthi impela uzo endorse this ukusuka mhlambe manje indaba ezitha kuya phambili siyakhumbula kuona umkhosi womhlanga obukhona esigodlweni enyokeni izulu eliphezulu lakubalula ukuthi zikhona ihlalo zabo loba kade bengabantu bebebuka beqhelile ukuthi basondele beze nganeno bagxishe khona eviweni mhlambe ufuna ukubheka nje indaba ezitha ukusuka manje evangelini lokuthi ibuyisane indlunkulu kuye phambili kumi kanjani lapho uyazi ayikho inkinga kakhulu lapho ngoba akuqala ukuthi kungabe bikho ukubona ngasolinye uma kukhona obekwesihlalweni kancane bazobuya bazothatha ihlalo zabo njengoba inkosi yayisho kahle laba abantu abaqhelile bayayizala ingonyama impela abakwabo ngokwegazi so ukungabikho kwabo vele kubhlungu kodwa futhi angeke isizwe singaqhubeki ngoba nakho abaka decide ukuza ngesikhathi abacabanga ngaso ukufika ebukhosini ihlalo zabo njengoba ingonyama yayisho zibalindile zikhona and no doubt about that. Sesikudedela nje Makeba siyazi uyaphuthuma iziphi mhlambe ezinye ihambele singayilindela ngaphandle kwakho umengameli wese ikhona inkosi uMswati akhona amanye amakhosi from other countries lapha ke uhulumeni ngoba umcimbi kahulumeni necabinet yonke izoba khona abamazwe angaphandle bakhona angazi ngabala ngithini ngeshwa angikho kubantu beprotocol ukubalula ukuthi obani abakhona but wonke umuntu uzobe khona Ndaba omkhulu siyathokoza kakhulu Makeba Bonga mina siyathokoza kakhulu uyena umntwana uThulani Zulu okuyena ke bekade ke sixoxisana naye ukhulumele yona indlunkulu kaZulu njobe khona naye bakithi kuzobheka ukuthi zonke izinto ngoba beke zihamba kanjani ikakhulukazi kulezi ikhathi zasekuseni nje kusenziwa wona amalungiselelo ukuba uqale lo mcimbi omkhulukazi kangaka njoba ke sazi ke ingane kwethu ukuthi kade lolu suku lokhu kukhulunywa ngawo umhlazi ngama-29 kuyona inyanga kaMfumfu 29 October ukuthi lolu suku lanamhlanje ngolubaluleke kakhulu kusona isizwe samaZulu kuba kwazi ke la ukuthi ke umengameli wezwe adlulisele ngokusemthethweni sona ke la isitifiketi esikhombisa ngokushayela isipikilo sokugcina empeleni ukuthi ukufanele impela kulona iphutha ukuthi ahlale kusona lesihlalo emva kwesikhathi esingengakanani nje ngicabanga ukuthi sixoxisane namakhosazana sanibingelela intombi sanibingelela amakhosazana
Mhlambe nje uzethule ntombi igama nesibongo uthi nje uqaphuqaphu ukuthi ubone kubaleke ngani njengomuntu omusha ukuthi uzoba ingxenye lolu suku namhlanje. Igama lami ulungelo kambatha wasolundi ukuba la kubaleke kakhulu ukwazi ngomlando wami nanokuthi ngixoxele isizukulwane sami ngosuku namhlanje. Ngiyabonga. Mhlambe nje kancane nje Nkosazana mhlambe uma wathi qaphuqaphu uchazela umuntu nje ngemvunulo yakho nje oyigqokile nokuthi kukuthatha isikhathi esingakanani ukuhloba nje ngayona le mvunulo. Imvunulo engigqokile imvunulo kama wami uthulaso wasolundi kaShwili. I think ungithathe 30 minutes ukugqoka yonke le mvunulo konke nje yonke le set uyena ungigqokisile. Okay sewona kakhulu Nkosazana. Ngiyabonga. Mtaka baba lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi nawe uyazibonela ukhona lapho okhona njengoba ke bakithi nawo ke imvunulo njengamanje ke la sothi ke sikhulumisane ke la ngoba sesithe sehlelwa ke la inhlanhla engandele bani ukuthi ke sikhulumisane nako la ubuholi balo iqembu lekhongozolo sekusona isifundazwe sakaZulu Natal. Asikwamukele sikubingelele umhlonishwa kwi1KZNTV. Asibekelele abakele emakhaya. Mhlambe baba uMtolo ngamafuphi nje ungasithatha nje usibeke sithombeni ubone kubaleke ngani kuba wena uqhamuke nawe uzobe ingxenye yale ngqopha mlanda namhlanje. Hawu ukabuza mina hawu ubuza ibutho hawu phela woyithu umcimbi lo umcimbi amabutho lo sombatha isilo hawu angibuzwa phela mina ibutho alibuzwa la khona isilo sikhona. Mhlambe ke nina njengeqembu le ANC kusona isifundazwe sakaZulu Natal nanokusebenzisana nje nayo indlunkulu kaZulu kusuka manje kuya phambili mhlambe nakona amalungiselelo kuhamba kanjani? Hayi kuhamba kahle kakhulu mfowethu nawo wonke nje futhi ama political parties nabo bonke abantu bakwaZulu Natal abantu baseNingizimu Afrika abantu baseAfrika sisebenzisana kahle kakhulu sicabanga ukuthi namhlanje sizothi ke isilo sizokwenza umsebenzi wokugcina ukuthi baza abantu ukuthi sikhona isilo sihlele esihlalweni. Siyajabula sesithembe manje ukuthi bonke abantu ikakhulu le private sector izosondela kusona isilo ukuthuthukisa abantu bakithi kwaZulu Natal. Mhlambe masibheka nje laba bomntolo njengenhlangano okuyona ebusa kusona leso sifundazwe sakaZulu Natal siyezwa ke osukeni lezolo kukhona nanembiko ebekade ingazwakali nakahle bekade ikhomba ukuthi khona labo bebesabisa ukuthi ngase bethanda ukuthi baphazamise wona lo mcimbi uma ukuthi kuyenzeka inkosi uMswati aseswatini yaqhamuka nithini nje ukukhuza nobhule lomlilo uma ukuthi khona ngempela into kanjani. Awukho lo mlilo ubukade ubhale intatheli esangene ekhanda layo ekuthiwa sihle mavuso umuntu vele ozisanganele uyakwazi ukuthi asuke nje ngoba akayikho lento akana evidence alento abeshoyo yiko labo ebebe accuse baphumela obala bathi asazi ukuthi utshwala bephuzile bebukade butshwala obunjani ekhanda lakhe kumenza ukuthi avuke asangana abhale into ayibhalile ku Twitter wakhe. Siyabonga kakhulu phela kwamesikhathana. Okay siyabonga kakhulu. Ukhona kobuholi balo iqembu likakhongolo sekusona ke isifundazwe sakaZulu Natal kade sikhulumisana naye ubaba uMtolo njengamanje sithatha sixoxisane naye ke la umama size sikwamukele nje mama ku1KZNTV igama nesibongo bese uzethula nje bese usichazela nje nawe ukuthi uzokwenzani la namhlanje. Igama lami nguThembi kwakaKhumalo ngisuka eSwazini ngize lapha ukuzobungaza nesizwe samaZulu kulomkhosi omkhulu ongaka wengane yethu uMisuzulu kaZwelithini ngithokoze kakhulu. Ngibhekani ngabantu bakangwane kuthini kunina ukubuka sekwakheka lokhu ubuhlobo okukhulu kangaka ngaphezulu kwalokho okwathi kwenzeka mzukwana umntana enkosi ezocacela lapha kwaZulu nakho njengamanje mase nibona umntana wakhe sokuyena ngempela sekwenzeka inqopha mlando sezohlala esihlalweni namhlanje ngokusemthethweni nangokugunyaza nohulumeni. Hey mntanami ngisweleyo nemilomo yokubonga kuyamangalisa nje kakhulu esikubonayo into enhle emangalisayo njengoba ningibona nje sizwe sengigcoke nje kokubili ngihamba ngingumZulu ngapha ngihamba ngiliswati ngapha seingcephu yami nje seyinjalo ngisho ukukhuluma. Okay siyabonga kakhulu ma. Ngiyabonga ngane zami inkosi nibusise abantu abami. Wena wekunene siyabonga kakhulu. Umuyena kumama bekade ke sikhulumisana naye ke la ovela kulona ke izwe laseSwatini nawo bethi qaphu ngamafuphi njengamanje ke sithi sithathe nenye insizwa siyibona la ihlobile nawo kahle la mtaka baba sikwamukele sikubingelele ku1KZNTV igama nesibongo uzethule bese uthi qaphu nje ngalomswenko wakho ushayile nje namhlanje. Cha sanibonani bafethu njani ngiyajabula kakhulu ukuthi ngihlangana nani bafethu baka 1KZNTV namhlanje kuyingqabo kuyithuba mfethu elingandele nombani lele sesivuka ekseni sathi cha asinikelele khona eMabhida siyobona namhlanje kugcwaliseka konke inkosi khona esihlalweni kodwa namhlanje it's a ceremonial function la sekugcwaliseke izwe lonke nomhlaba wonke ubone anikeze incwadi lakhe iphepha lakhe ukuthi isilo ke sihleli sibuse futhi sibuse ngamandla sihloniphe isizwe sayo sinabantu basithobele sibe nje isizwe sinokuthula njengoba saziwe suwuzulu
Ungachazela umuntu osekhaya nje ngemvunulo yakho oyishayile namhlanje. Lela mfethu ngithungela insizwa yakwaJunda yakwaMahlaba eNewcastle. Yathi bhuti ngiyacela nje uyoyishaya eMabhida nje uyigqoke nje ube muhle nawe. Ngase ngithi hayi bafowethu ngiyabonga nami ngizowumela iNewcastle namadada. Oh iNewcastle namadada melo. Yebo mfowethu. Ngiyathokoza kakhulu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Uthokoza kakhulu. Ezinye ke zihambile bakithi esixoxisana nazo ke la osukwini lanamhlanje. Nina benyathi emnyama kaNdaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amampondo ayisaba ukuyehlela. So nje sithi janti siniphakela okuyizona ezenzeka la enkundleni eMoses Mabhida njengoba sazi ukuthi kusesekuseni nomcimbi lona kungenzeka nje uqale uma ukuthi kuzogcina kuhambe ngokohlelo ngakho ukubumbana kwehora le10 ekseni. Njengoba ke seke sezwe kade sikhulumisana naye la ukhulumela indlunkulu kaZulu umntwana uThulane Zulu ekhuluma yona indaba yokuthi la cha bakithi kahle kahle inkosi kaZulu kade yabekwa yabakhona sokukhona njengamanje sokushayela nje isipikilo sokugcina abanye kabaye ngokwelumla manje sebethi lento ephezulu ekhekheni okushuthi yona ke lezogcwaliselwa ifakwe osukwini lwanamhlanje singakusho ke nethe sakubuka ke la bakithi uma ungena nje la ngaphakathi la kuyona ke lenkundla cha bakithi ezokuphepha ziqiniseke kakhulu ukuqinisekisa ukuthi wona lo mcimbi uhamba kahle kakhulu nokunye abanye abantu abekade bekwesabela osukwini la izolo bekuyikho ukuthi isimo sezulu besibukeka singesihle kahle nezulu lokhu lishaye njalo kodwa cha osukwini lanamhlanje njengoba ke sibona nje ukuthi hayi cha ikhombisa khona ukuthi lizobalela nomcimbi ukhomba ukuthi uzohamba kahle kakhulu abaziyo ke nabazazi izinto baye bethi umcimbi uma uzoba mkhulu ke kubonakale ngayo imvula noma ubusiseke ke kubonakale ngokuthi izulu lidlive. Asikubingelele mbukeli 1KZNTV sikumukeleke ohlelweni esikuthulela lona bukhoma laphana ke einkundleni zomdlalo eMoses Mabhida Stadium eThekwini nalapho ke kulindele ukuthi ke qopheke umlando namhlanje njengoba ke umongameli wezwe umnomzane uCyril Ramaphosa ezodlulisa ke isitifiketi kwisona ke isilo esikhona njengamanje sibusayo okuyisona ke isilo Umisuzulu uthathe sakhe isihlangu ngazweli thina umcimbi lona obalekile kakhulu nosuneminyaka ewu51 wagcina ukwenzeka njengoba wagcina ukwenzeka ke ngonyaka ka1952 ngesikhathi ke wenzeka kusona ke isilo esesikhotheme njengamanje besikade sikhona sibusa ke iminyaka eminingi lo mcimbi wagcina ukwenzeka ke ngomhla ka3 kuyena ke ozibandlela kanti ke namhlanje kuzophinde qopheke omunye umlando njengoba ke kuzonikezelwa sona ke isilo Umisuzulu kaZwelithini lapha ke eMoses Mabhida Stadium kanti kumuntu ozokwenza lo mcimbi uyena ke umongameli wezwe umnumzane uCyril Ramaphosa kuyena ukuthi ali olindelekile ukuthi ke azodlulisela lesi certificate ngokusemthethweni ke osukwini ke lanamhlanje singakubeka nje sithombeni bukele 1KZNTV ukuthi ke baningi ke abantu abalindelekile kuona ke kulomcimbi ozobuwenzeka kuyo nje lenkundla yezemidlalo njengoba ubona silindeleke abaholi abavela ke emazweni ahlukahlukene esingabala ke amazwe aseZimbabwe sibale izwe laseMalawi sibale Uganda amazwe amaningi abaholi bamabazwe abaningi esibalindele ukuthi ke bazoba ingcenye yawo ke lo mcimbi oyinqopha mlando owenzeka lana ke eMoses Mabhida Stadium andike sidindele nabo ke abaholi abavela kulo ke izwe laseNingizimu Afrika ominister abahlukahlukene abazobe khona beyingcenye yawo ke nje lo mcimbi kanti komunye umuntu esingaphinde simveze kakhulu obalekile ozobe khona kulo mcimbi olindelekile iyona ke inkosi uMswati ozobe khona kulo mcimbi emva kwehambo lakhe kade hambela amazwe ahlukahlukene siyazi ukuthi namhlanje kuzolivala uhambo lakhe la eNingizimu Afrika nala ezozibonela yena ngawakhe amehlo kudluliselwa sona ke isitifiketi kuyona ke inkosi uMisuzulu uthathe sakhe isihlangu kaZwelithini.
samabandla. Njoba kuyibukela ke mbukelo omuhle lapho ngasekhaya omama laba impela naba abangenawo ke labazothi ke nabo benandise bazoba ingxenye bakithi yawo lenqopha mlando yosuku lwanamhlanje. Bashaya ke yona ingoma emnandi ethi ke bayede indaba ezitha bayede silo samabandla. Masikhuluma ke lana ngegama elithi bayede noma sikhuluma ngegama elithi silo akuyena noma ngobubani bakithi obizwa ngalo lelo gama munye yilo osuke ehlezi kusona isihlalo sesizwe sakwaZulu. Asikubingelele sikwamukele mana usichazele nje ngegama leqembu lenu nanokuthi niqhamuka kuphi nendawo nizokwenzani la. Yebo baba ngiyavuma. Igama leqembu lethu ubuhle bentsingisi. Siqhamuka kwaNongoma endaweni yakwaMandlakazi odushwini phansi kwenduna uNkosi. Njengoba size lapha sijabule kakhulu sizophelekezela isilo sethu samabandla sizogcotshwa ngokuthi sizosiphatha sibe isilo samabandla esizobusa umhlaba wonke kaZulu. Lokuthi uqhamuka kwaNongoma injani injabulo nemvunge nje kubantu abakaNongoma ngalosuku lanamhlanje. Sijabule kakhulu singabantu bakwaNongoma ngangokuthi izolo bese ngiphatheke kabi mase kuthiwa into ozohamba asitholi. Sizame ngayo yonke indlela ukuthi sigcine sifikile ngayo ukuthi size saya kwenye induna ya kwenye indawo. Sacela ukuthi uma ngabe isikhala sikhona isifake. Nangempela sasithola isikhala sakwazi ukungena emontweni safika eThekwini ngokufisa kwethu ukuthi sikwazi ukuzosingatha isilo sethu samabandla. Sijabule kakhulu injabulo inkulu kakhulu nasemakhaya nje bashiye isithaba bovula ama TV besibheke njengoba size ngokujabula. Hayi siyathokoza kakhulu nasini. Siyathokoza kakhulu. Yebo sithokoza kakhulu ke nathi sikhona impela eMoses Mabhida ake sithi kubezwa ke kancane besaqhubeka nje beyihlabelela beyishaya lengoma yabo ethi bayede indaba ezitha. Khulu
Yibo laba omama besikeke bahlabelela kamnandi bathi niyawabona amajalimane achitha igazi empini yaseNcome. Ibona ke impela kuyibona ke nabo bayingcenye usuku lanamhlanje kuyona ke lenqopha mlando ukuthi ke bethi nabo abazongena kulona usuku lanamhlanje baloko behlabelele njalo umbukelo omuhle lapha ngasekhaya. Sisho nje ukuthi bonke ngokweinhlelo kubuka kachaba kithi kusahamba kahle ngokohlelo njengoba lokhu ingene njalo icukuthwane baloko bengene njalo ke nanabantu ukuzongena kuyona lenkundla le yaseMoses Mabhida. Mhlambe nje ngalena kokuchitha sona ke isikhathi sesithi nje ake sithi qaphu nje sikwazi ukumthola nje mhlambe omunye nje wabo omama besigeke sizwe nje nabo ukuthi kuyona lolu suku lanamhlanje lenqopha mlando bazizwa benjani bona ngoba sazi ukuthi bakethi bebengaconsi phansi kwisilo esanda nakwebuza umdloko mbani behlala njalo nje bakethi abakhombisa ababonisa uthando singashoko ukuthi nesilo sehlalweni cha asibathandi noma sibazwele njengamanje cha siyabathanda nathi impela mama sikwamukele sikubingelele ku1KZNTV. Yebo. Mhlambe nje ngamafuphi nje mama sikwamukele sikubingelele ku1KZNTV. Yebo. Umama nje igama nesibongo asichazele nje nangeqembu leli simbonele hall. Igama Maxaba wakwambokazi iqembu leli siliholayo lo mama besiphithiphithi elasungulwa eNdlovukazi. Mntana enkosi angasekho emhlabeni. Mhlamba kusichazele seneminyaka emingaki nikhona nje ningomama besiphithiphithi. Ayi isimnengi ngoba saqala u2006. Siqala isiphithiphithi. Sisiqala endaweni yasoLundi sothatha khona amapassport siya endaweni yakwaNgwane eSwatini. Babuye umama bakwaNgwane wazosifundisa lo mkhosi esesiwenza manje. Naye wasibuza ukuthi sizizwa sinjani sathi sizizwa sijabule ngoba isiko lethu leli lokugida lakaZulu. Mhlambe kulolu suku lanamhlanje nje makule nqopha mlando nizizwa ninjani benulindele kanjani lolu suku nje kusukela nje insuku esondele. Sasi sebesilindele kakhulu sizizwa jabule futhi kakhulu ngoba lolu suku besibona ukuthi futhi liyasibambezela ngendlela nje esijahe ngalo kube sizogida lapha sijabule nengonyama yethu. Mhlambe nje kumuntu osekhaya yini angayilindela nje noma sesengenile la. Njengomuntu osekhaya nje ongayilindela njengoba silapha nje manje Moses Mabhida akabuke nje TV ahlale phansi angapheki angadli ngoba uzobuka inyakanyaka into eyenziwa nguZulu ngoba uZulu akahlehli. Okay siyabonga kakhulu ma. Yebo. Siyabonga kakhulu umama uMaxaba kade ke sikhulumisana naye ke la kuyona uhlelo masithi ke uhlelo lwazo izindaba sukethulela bakethi bukhoma okuyikhona okwenzekalana enkundleni yezemidlalo eMoses Mabhida sikulona usuku olukhulu kade ke bakethi lolu suku lubhekwe ngabomvu umhla zingama20 ke nesishiyagalolunye kuyona inyanga kaMfumfu so ke sithi nje ukuthi Gianti sibuyele nje kubona umama sibezwe nje behlabelela ukuze nawe umlalelo lapho ngasekhaya uthi nje ukuzwa ukuthi yini lena ngempela bayiphethe abazothi beyenza la ngaphakathi enkundleni eMoses Mabhida. Ngizoke nginikeze nje yena la umthwebuli wami la uXolani umfokasoni ukuthi nje athi nje ukubuyela kubona omama lapha abaqophe kahle ukuze nawe umukelo omuhle lapho ngasekhaya ukwazi ukuthi ke ubabone kahle. Omama besiphithiphithi. Balokhu besho njalo impela omama besiphithiphithi bethi impela hawo okandaba uyasho okandaba njengamanje sesibe nenhlanhla engandele bani ukuthi ke sixoxisane ke la naye ke la uMabheka igama lakhe uIshwari uMabheka Zulu Ramlachman leli ke likaMabheka Zulu igama leli alethiwa yisilo esanda nakwebuza umdloko mbane ngenxa yakho njalo ukuthi ke etusa kuba liqhawe yakhe Mabheka sikwamukele sikubingelele ku1KZNTV. Hayi sanibonani nonke sijabula namhlanje la Moses Mabhida
Ndaba ezitha ngamafuphi nje awusichazele ubu-ready kangakanani for lolu suku lanamhlanje sukela nje insuku ziya ngokwayisondela nakho selufike lolu suku. Ayabona namhlanje yaphelela wonke imsindo namhlanje insuku ukuthula siyakha isizwe thina sonke isizwe sonke namhlanje fanele siyaphansi ngonyama isilo samaZulu King Umisuzulu kazwele thina. Sichazele indaba ezitha sukela nje isilo the late Zulu King ihambile kuze kuzofika namhlanje siyazi ukuthi we were very close to sona isilo samabandla. Sichazele nje ukuthi waphatheka kanjani kusukela sidlulile isilo kuze kube manje to still have that enhlizweni yakho ukuthi uba yede ngiyamkhumbula. Hayi yabona namhlanje lesikhathi sibeka muva siyakhumbula isilo ukhothama isilo sikhulu Bhetshani phuma siqweni Zulwele phezulu bayethe hlanga lomhlabathi namhlanje sikhumbula isilo onke lo into silo kade qaza futhi kade yenza ngakha isizwe namhlanje sijabula ukuthi lo msebenzi kababa mkhulu yakhubeka and iyo lo into sizofaka sandla vele thina sonke fanele lekelela Wesilo Umisuzulu and phakamisa isizwe phambili. Mhlambe nje indaba ezitha sesikudedela nje wena ngamafuphi akusichazele nje kumuntu ongazi ngiyazi ukuthi you are very close to also the new king ungumuntu onjani umuntu obathanda kanjani abantu uthi nje ngamafuphi qaphu sesokudedela. Awu vele isilo phansi kodwa uhlakampile kakhulu siyazi ukuthi abantu bamnyama emakhaya vele uzothola intuthuko sibona isilo njalo cabanga kanjani emphakathi iholman fanele lekelela so siyazi ukuthi isilo vele uzokhubeka lo into. Wena Wesilo siyabona. Hayi siyathokoza kakhulu. Thokoza thina kakhulu. Amen. Uishwa Aramlachmane uMabhida Zulu kuyena kade ke sixoxisana ke naye ke la okuyena ke ube umngane omkhulu eselesandana nokwebuza the late Zulu King uBhetshani ephuma esiqweni ngoba kade bekuvalele umdlokombane angisho ke mbukelo omuhle ke lapho ngasekhaya ukuthi kusekuningi esothi nje sikwethulele khona sikhona la enkundleni ezemidlalo eMoses Mabhida Stadium eThekwini njengoba kulona usuku olukhulukazi bakithi yona ke la inqopha mlando so ke njengamanje ke nguthathe nje ukubuyisela kuyena ke la umthwebuli wethu uXolani Mfokasoni ake kuthathe naye akubeke ngazo izithombe akubukisa ukuthi ke kwenzakalani la. Laba ke obabonayo umbukelo omuhle lapho ngasekhaya iso isigeqe sakangwane ngikhuluma ngabo abavela kongwane ezweni laseSwatini izwe laseSwatini okulapho ke bakithi kuzalwa khona isilo lesesingaso ke osuku namhlanje Umisuzulu kazwele ithini njoba ke la sazi ukuthi ke kulomcimbi omkhulukazi wanamhlanje kuzobe kukhona na inkosi yaseSwatini engumalume waso isilo so ke nabo ke abaseSwatini bathena abangasali ngaphandle ababengcenye yalo lolu suku lwanamhlanje lenqopha mlando yalo lolu suku lwanamhlanje.
mhlambe ke sithi xosha nje lona leli thuba sithi uxoxisana sithi ukhulumisana mhlambe nabo omama ake simbingelele mhlambe umama ngapha sikwamukele asekubingelele sikwamukele ma yebo baba njani sikhona nathi siphilele sichazele nje nina nivela le kwaNgwane niziva ninjani nje ukufika la usukwini namhlanje sijabule kakhulu nathi sisuka kaNgwane ukuthi sitohalelisela inkosi yemaZulu ukuthi aqhubeke aphathe kahle livele emaZulu siyabonga kakhulu siyabonga nathi Sabana saluka sana
nazi nezintombi ngapha lokho ingenile njalo zingena njazo impela ke ishintshana zisho khona impela ukuthi cha umcimbi izowubusisa nawo zisho khona impela ukuthi uMisuzulu ungowazo. Siyabona ke sibuyela kuona nje amabutho abanqumza lapha ukuthi ngakube nje obengena nje amabutho azongena ayohlala ngakuphi kuyona inkundla yaseMoses Mabhida. Esikhathini nje singengakanani njengamanje sothi nje sikhulumisane nomunye futhi wabadidiyeli bawo amabutho kakhulukazi ngaphansi kwaso isifunda senkosi ucetshwayo. Sizothi nje sikhulumisane naye nje emva kwemizuzwana nje engemngaki ukusuka manje sesithi ake simdonse nje simthole njengamanje ucapasha omkhulu owena ovela ngaphansi kwasifunda senkosi ucetshwayo. Sibongamukele sikubingelele nje xapasha. Umsakazi thoza kakhulu mfowethu ukuthola leli thuba noma ngathokozile lokhu ngifika izolo la njengamanje isimo sibi ngemuva abantu bembube basele ngemuva emakhaya. Angithokozile ngempela njengoba ngila ngoba njengamanje nje kade ngithintwa inkosi umzimela ingibikela ukuthi kuza kuyiphoqa ukuthi igcine isiqasha amatekisi ngenxa yokuthi itransport ibihlelwa umnyango akazifike ezweni zamakhosi. Akazifike transport ezweni zamakhosi. Akazifike ezweni zamakhosi ngaphandle ukuthi nalo mthonselana otholakele kube ngomasipala ama district okuyiwona alekelela. Mhlambe manizwa kuyikhulu zakho uhulumeni bathini bona? Njengomuntu obekhuluma nabo ngqo. Bengikhuluma nabo ngqo ubusuku bonke. Ngoba lonke leli sonto elidlule kade lokhu ngihlezi nabo sithi sihlela wona indaba ye transport. Kodwa okuthe kugcineni kosuku sefuna ukuconfirma ukuthi yipi inkampani okuyiyona abayihlonzile ukuthi ihambe kuzo zonke izizwe zamakhosi. Bagcina bangitshena uTransnet. Ekugcineni kosuku mangithi ngiyalandela lapha kuTransnet aliki iorder elingenile kuTransnet okukhombisa ukuthi kufanele ukuthi kuthathwe amabutho abantu nje bembube. Ngikhathazeke kakhulu njengoba ngilapha nje. Sikudedele xapasha ngoba siyazi mhlambe kusekhona neminye imizamo ozofisa ukuthi uyenze kodwa ke mase sibuyela nje kulolu suku la namhlanje sesibeka eceleni lokho okhala ngakho mhlambe nilubaleke ngani lolu suku la namhlanje. Umsakazi ngithokoza kakhulu ngoba njengoba ukhuluma nami nje lolu suku la namhlanje ngisuka nalokude ngisuka nalokude sehla senyuka sifuna ukuthi lolu suku la namhlanje lube impumelelo. Silandela izwi likaNdunankulu wakwaZulu umntwana wakwaphinda ngene cacisa esho ukuthi wonke lo msindo nezinxushunxushe ezikhona izinto lezi ezingelutho kukona nje ukuthi isihlalo sobukhosi sigcine sinamachaphazelo angacacile kodwa sona isihlalo sibe sicacile. Ngithoza kakhulu ke mina ukuthi lolu suku lwanamhlanje lungifice ngisaphila ngisadla inhlavana ngoba oza kwethu abaningi ebesigijima nabo lendlela abakwazanga ukuthi balifice lolu suku lwanamhlanje. Engisho nje umsakazi ngingadli isikhathi sakho induna uNtuli induna uKhumalo ebesiba nayo lapha ya esigodlweni namhlanje anginabo kodwa ke ngikhona mina engisho ukuthi msakazi ngizwa ubuhlungu mangabe ke uhulumeni kulolu suku lokugcina kodwa izizwe zamakhosi ebese ingakwazi ukufinyelela kunomtheme wazo njengoba zayifisa. Sibonga kakhulu xapha ngesikhathi sakho siyathokoza. Thokoza kakhulu mfowethu ngisafuna ukubheka laba bomthetho abangamaphoyisa ngoba njengomdidiyeli siye sahlonza sihlangene sonke singabadidiyeli ukuthi kuzofanele basi lo mcimbi siubambisane nabo bomthetho ingabe bikho into ezophuma eceleni kwesandla. Siyathokoza kakhulu. Thokoza kakhulu mfowethu ngiyabonga.
umdidiyeli wawo amabutho ngaphansi kwaso isifunda seKing Cetshwayo iKing Cetshwayo ke la isifunda ke lesesenyakatho naso isifundazwe sakaZulu Natal esaqanjwa ngaso isilo inkosi uCetshwayo ezinye ke zezinto ayibalulile ngithemba ukuthi uyizole na umbukelo umhle ke lapho ngasekhaya esingazi ke nokho soke sizame nje ukulandelela sizwe ukuthi ngawe kokubhajwe phi njengoba phela umcimbi omkhulukazi le kuyadingeka ukuthi abantu njengoba kade bethenjisiwe ukuthi bazothathwa ngamabhasi nangezinye inqola zomlilo ezahlukahlukene bethathwa belethwa noma besebebuyiselwe emakhaya besuka kona lo mcimbi kodwa kokuyinto ke akhala ngayo ke la ubaba uCulu ongumdidiyeli wamabutho ngaphansi kwaso isifunda seKing Cetshwayo ekhala ngakho impela ukuthi engazuthi amabhasi alanda wona amabutho noma alanda abantu kuza kulo mcimbi khona nezindawo angawazanga ukuthi afinyelele kuzona ngisho ke makubukeka nje njengamanje kubukeka ngazuthi isikhathi lesi bakethi bokuyisona obekuvunyelwane ngaso kubuka ngazuthi kuthiwa isona kuzoqala ngaso ke la umcimbi kubuka ngazuthi akuzokwenzeka kanjalo njengoba masibheka nje njengamanje isikhathi bakade kuthiwekela oqala umcimbi ukuthi uqale ngakho ukubumbana kwehora le-10 ekseni okuyinto ke le singayiboni kuyenzeka njengoba kaduzwa nobaba uCulu siqeda ukukhuluma naye ekhala ngakho lokho ukuthi khona bangakafiki mhlambe ke enye into kuyona edelay isawo noma ebambezela uqala kaumcimbi iyona ke le eyokuthi mhlambe kusekhona nalabo abasalendiwe abasasendleleni abangakafika abasazofika yabona ke nje uyibukela nje ngapho ngemuva umbukele wasekhaya uzobona nje la umthwebuli wethu la uXolani Mfokasoni uzosivezela bakhona nabezimo eziphuthumayo bakhona nababhekele zonke nje izimo uqinisekisa ukuthi wonke umuntu olana uphephile nokuqinisekisa nje ukuthi nempilo zabantu ziyanakekelwa njengoba bekhona la so konke nezinhlaka zibukeka ngazuthi cha kukhona nokunye okuhleleke kahle ngendlela Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amampondo ayisaba ukuyehlela sekhona eMoses Mabhida Stadium eThekwini kweleka banana lebalele lishisa likhepha umkhovetsheni sikubikela nje ukusuka nokuhlala ngakho konke okwenzakalayo la enkundleni yaseMoses Mabhida kona ke bakethi umcimbi omkhulukazi okwedluliselwa kwesitifiketi impela sisho ukuthi impela isilo Umisuzulu kazwelithini uyena impela okufanele ukuhlala kusona ke lesihlalo awukaqaliki umcimbi nokho ngaphakathi njengoba bekade kusho ukuthi uzoqala ngokubumbana kwehora le-10 ekseni akenzeke lokho ngoba selizelazela shaya ihora le-10 kodwa ke njengamanje sesijaka sixoxisane naye ke la umntwana uLakha indaba ovela khona ke entaba mhlophe emtshezi asikubingelele indaba ezethu asikwamukele emsakazweni ngibingelele ngikwamukele umsakazi nababukeli emakhaya siyabonga mhlambe indaba ezithanga amafuphi nalo usuku olukhulu inqopha mlando isifikile solifikele lolu suku uzizwa unjani belunjani uGqozi nofuqufuqu ulungiselela nje ukuthi size kona lo mcimbi lolu suku noGqozi nofuqufuqu lusuku olukhulu olubalekile empilweni zethu soqala sibonge umdali wezulu nomhlaba sibonga unyazi lwezulu siyabonga ukuthi sifikele lesikhathi senyamhlanje nomphefumulo kuke kwabanzima emhlabeni ikakhulukazi lapha kwaZulu Natal la kubuze khona isilo umdlokombane kodwa namhlanje uNkulunkulu emkhulu usikhumbulile so uGqozi nofuqufuqu ngithe nami angiphume ngivunule ngizomela indlu yakwethu entaba mhlophe emhlungwini ukuba namhlanje cha uNkulunkulu usikhumbule siyabonga nakuhulumeni futhi o recognize inkosi yamaZulu uKing Umisuzulu sibonge kakhulu mhlambe mntwana njobo ukhuluma indaba enkulu la ukhuluma indaba enkulu ukhuluma indaba yokuthi isilo Umisuzulu ukhuluma indaba yokuthi la mntwana nanebandla uvela kulona nanebandla lamaNazaretha ubonga nanalo unyazi lwezulu siyasazi isilo Umisuzulu siyilungu la libandla lamaNazaretha kulokho mhlambe yini singabantu esingayilindela ekakhulukazi koholweni ngobuholi okwazi ukuthi kuxhumane noNkulunkulu kubaluleka kwakho into ebaluleke kakhulu umsasazi asibonge kakhulu ukuthi sibe nesilo esinikele enkonzweni futhi siphumele obala siyabona isizwe sakaZulu sizoba nokuthula nabantu bazohlonipha ngoba umnikazi wethu umlomo ongathethi imanga umuntu ongayifihlile okholwayo so lokho kubaluleke kakhulu ngoba yonke into iqala ngomthandazo futhi iphetha ngomthandazo siyasibona ke isizwe sizokhula ngoba isilo sethu siyindoda encike kakhulu kuNkulunkulu
Ungumuntu wasebukhosini siyazi ukuthi abantu abasebukhosini bangabantu ababaleka kakhulu esizweni nje sikaphunga noMageba nasezweni nje lonkana siyabheka ukuthi kusifundazwe sakaZulu Natal zihlasela ihlava ezimbi zokubulawa kwabaholi kakhulukazi esikhuluma ngabo abezendabuko sikhulume futhi nangazi igameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nazo izingane ungathini mhlambe nje ukubhula nokukhuza lo mkhuba obonakala udlondlobalisa kuhle komlilo wequbulu engingakusho nje sisizwe sakwaZulu inhlonipho ilahlekile komdala nomncane ngoba abantu abasenabo ubuntu ngethemba elikhulu lokuthi nesilo sethu siyagqugquzela siyanxusa ukuthi abantu bayibandakanye namasonto ngicanga ukuthi kuzokwehla futhi siyawukhuza lo mkhuba ukuthi kungabulawa abesifazane nabengane namakhosi angabulawa na wonke nje umuntu akubalekile ukuthi umuntu abulawa ngoba wonke umuntu okhona emhlabeni uyisidalwa saNkulunkulu ngoba uma ubulala umuntu egcineni kosuku ushiya usizi emuva ushiya inketama ezingenamuntu lokho nje siyakuphele lokho abantu abathandana bebe munye ngoba nabaholi bezepolitiki nabo abasendulela njengoba uNelson Mandela bakhuluma ngobunye nokuxhumana nangeRainbow Nation balekile ukuthi sibambisane singabantu siphilisane siyadingana ayikho ke futhi inkosi engaba khona ngaphandle kwesizwe asikho isizwe singaba khona ngaphandle kwenkosi ngoba amakhosi adalwe uNkulunkulu siyabonga omunye umuntu uzobalula indaba yokuthi sinenhlanhla thina singamaZulu isilo sethu sesisha kusekuningi sengakulindela kusona futhi sibukeka futhi siwumuntu okhaliphile nofundile futhi kuningi esokulindela kwesilo sethu monarchy yethu kuningi ngoba sibonile lisike sathinta indaba ebalekile ngala kwakojozini lapho bekuno owebala oqoqobele amanzi ekubeni abantu bamdlombane bengenamanzi kuyizona ke inkomba ukuthi lesi silo esinaso size ngamandla futhi silethe uNkulunkulu phakathi kwethu funa sisamukele sisithande sithandazele naye indlunkulu ukuthi ibe nokubumbana kube nokuthula ngoba isizwe sisonkana sizohleka thina sonke uma kukhona ucofana siyasibonga kakhulu sithokoza kakhulu indaba zethu siyabonga umntwana uLakhi wakandaba okuyena ovela lapha na ke endaba mhlophe emtshezi angisho ukuthi njengamanje ke sizothi sikhulumisane naye la umntwana ovela kusona ke sizwe ke la Samampondo Royal esifundazweni sase Eastern Cape ngikhuluma ke ngaye ke la sizothi ke simbingelele nje sikwamukele ngikhuluma ngaye ke la ubafana wakafako asikubingelele sikwamukele mntana Nkosi njani baba wami hayi siphilile sivukile nathi siyathokoza nje ukuba sikubone nawe ufikile ula kwaZulu namhlanje hayi kuyinjabulo enkulu la kumina kuyinjabulo enkulu la kumina naba ke nabakithi sengiyababona bebhinqile kwimbhaco mhlambe nje ngamafuphi ukubaleka kwalomcimbi kuwena umuntu ongoyena umZulu kodwa ukwazile ukuthi ushiye konke udele konke obungakwenza uze la namhlanje ubone kubaleke ngani lokho phela masikhuluma ngoZulu ngokomthetho inkosi yamanguni onke okusho ukuthi Xhosa Mpondo Venda bangaphansi kweumbrella ethi Nguni okusho ukuthi lo ozonika isitifiketi namhlanje ubaba wabo bonke ufade bonke bangaphansi kwakhe kodwa ke mhlambe nje ngokusebenzisana okanye nangokubambisana nje phakathi kwesizwe samaZulu kakhulukazi naso esamampondo ubudlelwane nje kwalokho kubambisana ngiyabheka la uhamisa nomntwana wangapha emtshezi kukhomba ukuthi ukubambisana kuhle kukhulu kakhulu njoba ngisho nje Eastern Cape uZulu ngisho language ayihlukene ngaleyo ndlela okuningi nje siyakusherisha ngiyabona umsiko wakho lana mhlawumbe ungasithatha nje usibeke ezithombeni ngawo ngi-fashion design into yami nje le ngiphila yona njengoba ubona nje ngithe ukubeka okwakithi kodwa ngase ngithanda ukuhluka impilo yami straight sithokoza kakhulu ukuthi sikhulume nawe mntwana ngiyabonga baba wami uyena ubafana wakafaka ovela khona ke ubukhosi bamampondo Royal esifundazweni sakhona ke le Eastern Cape besithi ke asikhulumisane naye ngizoke ngivumele njengamanje yena ke la uza kwethu umthwebulu wethu uXolani uMfokasoni athu ukubathi ulimkhombisa nje lapho ngasemakhaya siyabona ngazuthi bakhona nabangenayo siyababona nabafakazazo izevatho zalo ibandla labapostoli nabo bayingxenye yalo usuku la namhlanje nabo bathe cha ngeke basale ngaphandle kuyona le nqophamlando sizomsondeza nje uza kwethu akwazi ukuthi abaveze naba nabavela kwangwane besike sasho phambilini ukuthi okulapho phela la kuzalwa khona ke isilo sethu uMisuzulu kaZwelithini njoba sazi ke la ukuthi ke inkosi ebusayo njengamanje ezweni laseSwatini ngikhuluma ngaye umswati wesithathu ungumalume wase isilo uMisuzulu kaZwelithini
Sesithi ake sibabambe nje sibathole nje abomama sibabingelela sikuthathe nje sikubingelele ma kuyi 1KZNTV mama nje igama nesibongo usichazele nje ukuthi nisuka lena kwangwane nibone kubaleke kanjani ukufika la namhlanje. Siyahalalisa nje kuphela. Niyajabula kakhulu. Sijabule kakhulu. Okay, siyabonga kakhulu ma. Nazi nezinsizwa ezihlobe ngenye nje imvunulo engathi ayijwayelekile kodwa ke soke sizwe ukuthi hlobo lolu lemvunulo lolu ke sizwe nanokuthi ke ziqhamuka kuphi izona ke lezi insizwa. Mhlambe ngalena nje kokuchitha isikhathi ake sibambe nje enye yazo siyibingelele mntaka baba sikwamukele sikubingelele ku 1KZNTV akusibeka nje sithombeni igama nesibongo sitshela ukuthi niqhamuka kuphi. Mntwana babe mina ngiqhamuka ekhaya eSwatini lona lokhulumayo nguye Jwe. Ya ute khona kulomsebenzi omkhulu kakhulu okusingatha kubekwa kwenkosi nesizulu kaZulu lokusinika lithemba lokuthi iAfrika iphelele masiko ngeke afe asatawuma nabakithi sima Africa buve bethu satawuqhubeka benjalo mntwana ngiyabonga kakhulu Nkosi. Okay siyathokoza kakhulu omunye ke la obekade sikhulumisana nawo uvela kulona izwe la seSwatini. Nazi impela izimpela evela khona ke ezweni laseSwatini lezi impela oyibonayo eziqhubekayo nakho ukuthi siviyele kanje. Ake sizame nje ukusondela sikhulumisane nawo baba sinibingelele baba sinibingelele ku 1KZNTV. Nivela lena kangwane kubaleke ngani ukufika kwenu namhlanje kulomcimbi? Kubaluleke kakhulu umntwana kethu lapha so nathi so usisa sohlala la kanye nemaZulu lapha kubekwa inkosi yabo ngalokuphelele lamuhla nalonjani lebane nenhlito lelikhuni namhla kutawuphela emaphupho ngoba inkosi yabekwa lamhla kaZulu alokusemthethweni. Sithi thina singamaZulu kubuka ka kuyinto enhle ezoqinisa ubuhlobo le ngoba umntwana uyingane yenu usasiphethe isizwe samaZulu njengamanje. Sibonga lokho nathi sumntwana angeke ende lo mcimbi longaka sine lebatali bakhe lesimtalako sibe singekho fast bekhona sowufakaza ukuthi lo mntwana umsebenzi wemntwana wendeke emehlweni ethu. Wena wekunene siyathokoza kakhulu. Uyena bekade ke sikhulumisana naye ovela khona ke la kwangwane bekade ke sixoxisana naye ke chaza ke bakethu ukuthi cha bathe nabo ngeke besala ngaphandle bengabakwangwane na kanjani bazoba khona bawubone lo mcimbi ukuqhubeka nokuhamba kwabo abakwangwane. Basaqhubeka bengenile ke njengamanje nje naziyana nezinye lapha izintombi ezidlala nawo ke amadilamu ukhehle gume soke sithi ukusondela nje nakhona. Lo mcimbi ubaluleke kakhulu hayi kuphela kumaZulu. Ubalulekile nje esizweni. Ubalulekile nje nasebalazweni icontinent yaseAfrika. Ngoba phela amasiko ne culture yethu into ebalulekile isho ubuthina. Uma ngabe siyakhumbula ukuthi abelungu mabefika la bezosicolonize basicolonizer bazama ukusishintsha neculture yethu nenkolo zethu ukuthi singabi ngoba phela mawungazinzile kumasiko akho ungazinzile ekubeni wena ungaziqhenyi ngokuba wena angeke uphumelele ngeke ube isizwe esiphumelelayo. Siyazi ukuthi silobe sesingenile sibayeni ngengqosho kuyona vele into efana njenge coronation. Kungani balekile ukuthi lo mcimbi uphende ube certificate kuphinde kube khona lomabele ukuthi wenziwe? Ubalekile ngoba angithi certificate kwagazethwa ukuthi useyisilo so logo akuyona inkinga. Kodwa wacela ukuthi certificate ucelwa silethwe emcimbini. Lokho kuyasinika nathi ithuba sohulumeni ukusebenzisana nendlunkulu ukuba nomcimbi wokubungaza, wokujabula, wokuqopha umlando
wokuthi kuzonikezwe isitifiketi isilo samaZulu. Ukugcina nje ngqongqoshe mhlawumbe abantu abangakanani sibalindele kakhulukazi mhlawumbe abantu esibabiza ngama-districts abavela kwamanye amazwe ngomcimbi. Abantu esibalindele ufana nje nenkosi uMswati wesithathu waseSwatini, silindele umfowabo wenkosi yabeSuthu, silindele amakhosi aphuma emazweni lawa akusadek njengoMozambique noZambia kanjalo noZimbabwe. Silindele namanye aphuma koNigeria nakwamanye amazwe. Silindele futhi ke abantu ababalekile nje bala eMzansi, former president, amajaji, amalungu amaparlamente. Silindele nje wonke umuntu nje wala, kodwa kakhulu sifuna ukubona amabutho, sifuna ukubona intombi, sifuna ukubona omama besipithiphithi, besijabulisa bejabulela isilo. Okay, siyabonga. Ungqongqoshe loyo ke wezokubusa nokubambisana okuyena ke unkosazana uDlamini Zuma ebesikhuluma naye njengamanje sichazela nje ukuthi lo mcimbi ubaluleke kangakanani ikakhulukazi kuloke nje izwe laseNingizimu Afrika, ephinde veza ke nabantu abalindelekile ukuthi ke babe ingxenye yawo ke lo mcimbi, eveza ukuthi ke balindeleke amakhosi avela ke emazweni ahlukahlukene abazoba ingxenye yawo ke nje lo mcimbi, nokuthi ke echaza ukuthi ke usho ukuthini kona amaZulu ikakhulukazi njengoba lokho kwagcina lo mcimbi kwenzeka ngonyaka ka1971 ngomhla ka3 kuZibandlela, ukuthi ke umcimbi obalulekile kakhulu. Kungakho ke umongameli wezwe ebone kubalekile ukuthi ke akeze azosidlulisa isitifiketi ngoba umcimbi obalekile kakhulu ongakazi ubonwe izakhamuzi eziningi nje zaseNingizimu Afrika. Siyabona njengamanje ukuthi ikhule ivela ke emazweni ahlukahlukene ziyaqala ziyatheleka. Siyabona lo ngqongqoshe wesifundazwe saKwaZulu-Natal umama uNomusa Dube ukuthi ukhona uyingxenye yokumukela ihambo King Mswati njengamanje lo okuyena ofikayo njengamanje. Ubingelelana naye ke ungqongqoshe, ubingelelana naye ke undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal umama uNomusa Dube okuyena omukelayo ke la eMoses Mabhida Stadium. Silindele nezinye ke nje ikhulu izoqhubeka zitheleke la njengoba sibuka ke babukela ukuthi njengamanje uyafika ke yena ke uKing Mswati ohamba ke ne-delegation uMswati evela khona ke eSwazini, njengoba sizwe ukuthi ke inyosi okuyiyona ke emahayayo njengamanje njengoba engena la bemmukela la eMoses Mabhida uhamba nje nethimba lakhe elivela eSwazini. Njengamanje ke mbukeli we1KZNTV siyabona njengamanje ukuthi ke yikho leza hlukahlukene iqhubekayo nokufika la nokutheleka la eMoses Mabhida Stadium okunqophamlando womcimbi wokundlulisela kwesitifiketi kuyona ke inkosi noma ke sithi isilo esikhona njengamanje isilo esibusayo Wesilo Umisuzulu kaZwelithini thathe sakhe isihlangu. Silindele ukuthi ke njengamanje kwehle ezinye ke ezikhulu esizwile ngazi ukuthi kumuntu ozokwehla njengamanje yena ke former president noma loyo kwayeUmongameli wezwe laseNingizimu Afrika, uyena ke ngempela uformer president umnumzane uThabo Mbeki okuyena ke othelekayo njengamanje njengoba sibona engena nje ngaphakathi emukela futhi yizona ke nje ihambelizawo ke nje lo mcimbi. Ungena ngaphakathi njengamanje uyojoyina ke ezinye izikhulu eseyifikile njengoba sibonile naseqaleni uKing Mswati efika naye ephekezelwa ithimba lakhe elivela lapha yana ke eSwatini bazoba ingxenye yawo ke umcimbi omkhulu oyinqophamlando. Ziyaqhubeka ke nokutheleka izikhulu ezahlukahlukene kuona ke nje lo mcimbi omkhulu wokudlulisela kwesitifiketi kusona ke isilo sakaZulu Wesilo Umisuzulu thathe sakhe isihlangu kaZwelithini. Njengamanje silindele ukuthi ke kwehleke uDeputy President usekela mongameli wezwe laseNingizimu Afrika uyena ke njengamanje silindele ukuthi ke ehle azojoyina ke ezinye izikhulu eseyivele seyifikile kuona ke nje lo mcimbi oyinqophamlando nangempela ke mbukeli we1KZNTV uyena ke usekela mongameli uDavid Amabuza esimbonayo njengamanje kuyena ke owehlayo ke ozojoyina ke ezinye ke izikhulu. Umukela uyena ke undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal umama uNomusa Dube kanjalo naye ke ungqongqoshe zokuthuthukisa kwezemvelo kusona ke isifundazwe saKwaZulu-Natal umnumzane uSiboniso Duma ibona ke njengamanje abamukelayo la eMoses Mabhida, kanti ukhona naye ke ungqongqoshe
wezempilo kusona isifunda sakaZulu Natal umama uNomagugu Simelane naye siyambona uyambukela ke usekela mongameli ubaba uDavid Mabuza okuyena ke njengamanje ozojoyina ke ezinye ke izikhulu ezikhona lana ke eMoses Mabhida Stadium lapha ke okwenzeka khona ke inqophamlando yomcimbi walo kwakho ke ukudlulisela kwesitifiketi kusona ke isilo sakaZulu njengamanje ke sokhuluma naye ke usekela mongameli sizwe nje uvulwa. I visited the king, I went to Ngoma, and we spoke. We're ready to support the institution. Thank you very much. Thank you. Uyena ke usekela mongameli umnomzane uDavid Mabuza njengamanje obekade ke ekhuluma ezokalisa nje ukuseka kwakhe wona ke umcimbi omkhulu noma sona ke nje isilo esibakulinde sebekulungeleke njengohulumeni uqala besebenzisane naso ke nje isilo Umisuzulu kaZolithini njengoba ke namhlanje zonikezwa ngokusemthethweni sona ke nje isitifiketi sakhe sokuba isilo.